Ngani zawethu kubina kuphi lapha khona lombuso njengamanje kubingelela yini mathinda acabisa into emzomqamela amehla kabanye baqamela imali thiwazi ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la enza kulungele umntana sekhaya press i-subscribe button ushare phone comment kanti ke ngabe umdala la ekhaya wasihlangana lapha ku comment section nabasha sihlangana ku comment section mangabe udaba sithe sakhuluma ngalo la kuthinta ungizwe umchuni sekhipha umyalezo ophuthumayo lapha ukuthi ke ubeze wa live ngokora past 6 njengoba ke engasezukwazi ukuthi abe live due to ischedule se-load shading uma engakwazanga ukuthi abe live ngokora to 6 ngokora past 6 useyoba live ngo-8 o'clock. So ngani wethu njengoba sazi sonke ukuthi ichunu leke lenze igameka kaze libuye le-address i-national njengoba umuntu ophethe isizwe samabhinqa ngicabanga ukuthi uzobe ezokhuluma ngalezo zinto. So isexwayiso lesi esiphuthumayo esisendo yena uNgizwe laphana lana ke emabhinceni ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho umntwana esekhaya asibambe nayo video. Awusanibonani mabhinqa Ningizimu Afrika ngithi nginibingelele kakhulu. Ngiyethemba ukuthi phela ke bonke abanalo li page lami uNgizwe online ngithi ke sanibonani mabhinqa ngiyethemba kakhulu ukuthi bonke abantu abanalo li page uNgizwe online balindele ukungibona engi live khona manje ngo6. Unfortunately kunesimo ke saziwayo ezweni isifo singalapheki esikhulu kakhulu esihlula abanikazi baso indaba kagesi nganza kwethu engicabanga ukuthi ke la ngizo addressela khona ugesi uyahamba khona manje ngo6 makwenzekile wangahamba as scheduled definitely ngizongena mina latest will be ~6 but if kwenzekile ukuthi ugesi uhambe nakanjani ke ngizobuya ngo8 o'clock. Ngiyacela ukuthi nganza kwethu ngini update on that one. It may be ~6 now as promised, but if due to the load shedding it may be postponed to 8 o'clock. But today I will be addressing the nation about a lot of issues, as you know. Ngiyabonga kakhulu nganza kwethu ayikhale.